Shashisi ikhotha i-distraction balls uyamazi uMadanono uThuzi ngiyamazi angeke ngisakubuzanga ngoBebs ngoba phela yena wodu mi-wasting I can't waste ngibala amadala lendoda iyasebenza umshekesheke lafika khona bayamchazela wena mana ngiyakuchazela musu ukutatazela i-wasting is reloaded akekho uDJ ofana no-K Africa no man this gang is flex pop up toss idla ngestraw futhi kuyahlaleka. Okay bengekho kuphethe. Right. So manje mhlambe ihayo bani lenkondlo umuntu ozwayo nje edlula ngendlela. Inkondlo ihala uNomgqibelo. Nomgqibelo usabathile wangubane eMandeni. Emandeni. So uqale nini ukubhala inkondlo? Ukubhala inkondlo ngiqale ngifunda ugrade 8. Yeah, so bengibhala ngilokhu ngibeka ngathi ngelinye ilanga no lento le akaze ayithi ngisho nje yabo eclassini ngisho babona ukuthi no yazi lento le ngiyayisho kahle kahle ikhona lento la kumina yabo ngase-ke bangithatha ke esikoleni ngihamba ama places so i-feeling yabanjani ubona ivideo yakho itrenda uMampintsha eyipostile lapha wezizwe unjani? Okay. Okay ngangijabulile kakhulu because waze wayenza event eMandeni then wasiwangibiza ke ngamngenisa stage yabo mengena inkosi like ngamngenisa kanjalo ke stage ya trenda nayo futhi leyo video leyo so nje ngangijabulile kakhulu because kwangisiza kwangivulela namagigi athola ama performances. So manje ivuliwe it's 11-1 athina ama performance ngabu nawo ama gigs akhona mhlawumbe ama event ngabe nizo performa kona khona into ekhona. Okwamanje ngeke ngize ngithembise lezo cause yeah kodwa ke khona mhlawumbe ke umsebenzi wena obhizi nawo ke manje ongasuphume soon othi wena ke manje khona into ngabeke ubhizi nayo ezothinta wena. Yeah ngisacela nje ngiphe uphisa omncane enkandla osise kuphisa okugcina on 1 minute or so. Okay. Mhlawumbe uma ngingachazela indlela engizizwa ngayo indawo enhlizweni yakho ngangizamela sawubona Nsizwa bengicela ungiphe nje umzuzwana azwana la mina ngikubone ngomzuzwana kodwa sengivele ngaxokelwa isimilo kwaleso simali sakho siyangichaza uma sumamatheka ngathi nami kuwe nganamathela ngicela ungithande phela nami ngiyazi mhlawumbe uzomangala phela bathi ukushela umsebenzi wendoda kodwa mina ngivele ngakhetha ukutshela indlela engizizwa ngayo phela ingane engakhali ifele embelekweni nami ke ngisaba ukufela ngaphakathi ngiyadlala saba ukukhala ngiwekhwela mhlawumbe nje wena bungeza ukungishela iyathi iyakhuluma insizwa ngathi cha mina ngicela ukuthatha leli ithuba nje ngikuchaza wena noma ungangangiphendula uzosazocabanga lonke igama lizophuma kulezo ndebe mina ngizolamkela ngiyethemba lokuthi ke nawe kuyakho inhliziyo izongamkela bathi ubuhle bendoda zinkomo zayo hawo kodwa Nkosi yami ngoba mina ngisakhangwa ubuhle bakho ngiyazisa ngoba inkomo zakho kodwa ungakhathazeki wena sithando sami noma ezakhe inkomo yobe seyiphelile ngisazoba muhle inkomo yami cela uyikhatha la okwamanje. Zuleke makhelwane ngithini ke ithini answer ngithini all right okay so abafisa ukuxhumana nawe because isikhathi sesinje bakuthola kanjani mhlawumbe abafisa ukubhuka abafisa ukuthi ke bakulandele social media ithini into zakho? Okay ngiyatholakala on Facebook uNomgqibelo Princess Ngubane naku Instagram is Nomgqibelo SA ngine page on Facebook la uthola khona umsebenzi wami is Nomgqibelo SA and then ku WhatsApp nginokwenza ama videos like ama clip amancane and then ngiyabhala number yami ya WhatsApp ungangithola khona ama calls ke angikhiphe ama calls cause all right ayiphumi ke ama calls bakithi ayiphumi ama calls be right ke uyena ke uNomgqibelo hey isikhathi sika makhelwane lesithi neighbor uTrelex okay ashayele ke eyogcina kodwa iskipha ngayo manje ngidedela umakhelwane ngiphume ngodwa ushunu wenkabi kusindoda yomZulu uBig Zulu eqeda kushukumisa isizwe samaZulu ethumduduzi makashaya isiginci nisefisa ukuba nemali eningi bumadlozi lami vele nami ngishoda ngama-million ngicela sikhathi. All right okay ake ngiphume ke ngengoma emnandi ke yakhe ke uMpumi Sikhakhane mayethi nje dudula ngishuthi ke intokazi ke isazongibhalela inkondlo nami ezobithi Dankie Mvelasi. Right ngitethela umakhelwane ozothi ke neighbor uTrelex ngithi mina I love you bye. Yeah guys okay. Cishe ngasha